afihle impahla zami zomsebenzi, afihle yonke into makumele ngiye emsebenzini ekuseni kuzomela ukuthi ngipequlule ngingatholi lutho ngingaye emsebenzini ngoba naku ufuna ukungilala usuku lonke. Angithi phela Thando ngisuke ngiyifihla nje impahla zakhe izolo usuku unganginikanga ukuthathwa ebusuku bonke unganginginika ngisuka ukuthi ngizodlala ngishendwa wena lensango yakho ulambela ukuthi nje uthola ingquza kuphela. cha phela kumele nganeliseke nami mfowethu ungahlezi egcwele usawoti lana hawu Liyange- mani kanti wena Bafo, thiwa likhulu liyangena esandleni. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani, siyanibingelela, siphinde sinamukele kwenye futhi episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo. Right here on a favorite channel, Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifana, and I am the next big thing in South Africa. Uzwile? Dlala Matifana. Ngezwaka abantu bengibiza ngoMatifane, ngoMatifani, ngoMatifani, Matifana. Subscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Okwamanje sami siyobona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani, mase siyalungisa lapho kumele silungise khona, sibangene. Ladies and gentlemen, siphinde sinibingelele mase siyanamukela uhlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Yo. Angazi kwenzakalani ngevoice yami, but ke ngikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo Show. Noma ke Umjolo UMJOLO nazo ke sesihamba kahle ke manje mbukelo ohlelo. Uyazi ke mase sihleli kanje phansi sisuke sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta wona belu umjolo. Njengoba ubona nje eceleni kwami khona uBafa esinaye sokhuluma naye just to find out ukuthi ungubani wakabani, ihamba kanjani impilo yakhe yomjolo nokunye okuningi uyasazi ke silungisa umjolo. But before we begin, let me remind you ukuthi mesiqala lekhaya siqala ngomkhuleko, amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazelinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Ushilo mntaka baba, uNkulunkulu wami avuthokoza inhliziyo mengibona mfethu abantu benza njengoba wenzile. Ugrand mfethu. Mfethu ngimnandi kakhulu. uMatifana mfethu lo hleli naye. mfowethu hayi uMandla lo kaZulu mfowethu. uMandla Zulu, Magebe. Mfethu, ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje la ohlelweni silungisa umjolo igama lesho yethu. And nawe Mana ke bafo ngicela uphindela bafo khona la ngathi sigejana khona bafo silungisa umjolo. imbe igama lesho. Mina ngidingani ke la ekhaya ngoba phela nilungisa umjolo bafo. Mina mhlambe ngitshe mhlambe khona mhlambe ipromotion engitholile mhlambe njengamatoho kanje into enjalo. Lutho mntaba uzoyilungisela umjolo wakho. Umjolo kanjani bafo ngoba phela mina nginankinga emjolweni wami. Ubona kanjalo noma ucabanga kanjalo? Bafo kuyikona konke bafo ekuseni mina ngisuka nomuntu wami behlukana nje emsebenzini right fresh engenalutho and futhi mina nje ngiyazi ukuthi right uwanelisekile nje umntana abantu. So kushuthi imini ofonela umuntu wrong akuwena lo muntu ekimdinga la. Hayi bafo Awuyena uMandla Zulu. uMandla Zulu bafo njengoba ngikutshela ukuthi mina isimimbusi mfethu kanti ngithini mfethu. Awuthandani noThando Shezi? Ngithandana noThando Shezi ukuthatha lapho lokho mfethu. Cha manje uyangiconfuse because ngithi ngilanda umuntu oright ufike uyayiphika yena. Cha mfethu angithi ngiyasho ukuthi mina uMandla mfethu. Okay angikuqala ekuqaleni. Intombi yakho uThando Shezi yangi-emailela sekunesikhathi yangi-emailela nje yathi ineyinkinga emjolweni ifuna mina nethimba lami siyilungisele indaba zawo zomjolo. So mina mase ngithola isikhathi ngakufonela wena. Futhi awufonelanga naye mina ngathumela i-team yami ukuthi kufonele khona ngizoba nawe la. Wena wavuma. Sawubona ngicela ukubuza kuyena uMandla lo ngikhuluma uMandla Zulu engikhuluma naye. Yebo yena. Siyithimba lo hlelo silungisa umjolo noma sathi kwena Umjolo Show. Siyithimba lo Umjolo Show sicela ukuba nawe namhlanje ngesikhathi esithile. Wathi wena kwenzakalani sakutshela ukuthi hayi nokhona indaba yakhe esifuna ukuyilungisa. Wathi elanga phela ukuthi uThando mina bafethu ngazi mina ngazi nje si right noThando engawo ngiyibuzile ukuthi umjolo wani lo ozongihlanganisa nani bafethu ekubeni ngingakaze ngize ngixhumanise lutho nani bafethu ngeke bafethu.
Angikuhlukumezi bafo ngicela uqhubeke ngizozwa ngizoba nesolution yayo yonke lento ngizo-understand. Okay, wena ngokwakho noThando ne-right. Si-right noThando mfethu. Ngiyakutshela uThando uhambe fethu uThando fethu ngiyamanelisa fethu. Hayi into engayenzi for uThando fethu yabo. Sure. Hayi into engayenzi for uThando. Manje ngiyaxakeka wena fethu mase uzongitshela uzolungisa imjolo. Okay, so mekuwukuthi mhlambe niba ney'nkinga cause vele umjolo uyaba ney'nkinga. Nizilungisa kanjani-ke iy'nkinga zenu ngokujwayelekile? So ama-solutions phela fethu njengawo wonke out now we out fethu uyazi ukuthi mama fethu uma khona la ugeje khona noma la unyathele khona yabo kumele kube nendlela yokuthi upheshe nawe ulungise iy'nkinga zakho yabo nami fethu ngiyazama njenge-out fethu ukuthi ngeke ngize ngichaze zonke iy'nkinga ezenzakalayo fethu phakathi kwami nawe yabo zenzeke iy'nkinga kodwa mina ngiyakwazi ukuyilungisa njengoba si-right uThando uhlala nami endlini fethu yabo Nikepetile. Yabona manje ukhombisa ukungijwayela kahle. Ngiyabo wena mfethu wena ufesanulwe siyikhulumela. Yazi mfethu yini uqonda ukuthini ukuthi skipetile mfethu. Nishadile. Cha sishadile Nenzani? sihlala so-2 mfethu. Nikubiza ngani lokho? Sikubiza mfethu yaba wena mfethu kahle ungibizela ukuzongidelela namakhamera ongilethele wona mfethu. Ngifuna sikhulume kahle. Ushadile yini noThando? Angishadile noThando Wenzani noThando? uThando ethekeni yami mfethu. Umahlalisane wakho. Umasincinza mfethu. uThando uma ngabe esedladleni noma esendlini mfethu yazi ukuthi usendaweni yakufana nokuthi usegalini yakhe esabelana. Maye wona mfethu angazi ukuthi uphezulu abuhlangana lapha nalento lo ubhizi uzokhuluma lento. uThando okubiza lutho wena uzongena endabeni zethu. uThando manje. Ngizomlanda relax ungajali. Angithi ngisafuna ukubuza wena imibuzo mase ngiqede mase ngibuza yena uThando imibuzo. Awubuze bafo ngizwe bafo. Awubuze uthi Kodwa manje khona umbuzo ongafuni ukuphendula nje. Awubuze phela nguphendula ikhaba phezulu. Ukepetile yini noThando? Yo bafo izwa bafo ukudelela lokho kusho yibo. Efethu usaphila. Ukepita fethu igama fethu lokukepita fethu igama lokudelela nje akulona nje igama eliqhamile nje elijwayelekile. Nawe uyazi ukuthi amagama esiwabiza lawo emasayidini mehleba wena uzovedana ubize mbaba nje ukhombisa ungihlonipha. Okay nje amahlebe. Fethu Ukepetile noThando. no fethu. Ibuzali ibhadi bafethu. Efethu lalela la fethu ngeke ngikhiphele into eyodwa mfethu yabo. Fethu uyahleka lo fethu. Uyi mafethu malalela angithi uthi ahlebe. Ngiyahleba manje uzohleba ngefethu efethu yazi fethu uhleba fethu sibuka abantu fethu yona into enenzayo efethu indaba lihlala lapha nentombi yakho uThando. Ngiyajwayela noThando. Uthe intombi yakho nje. Ukufonela uThando. Okay nje asingaze silweke. Angilwe mina nabantu ngilwa noSathane. Yabo. Injani i-relationship yakho noThando uma ungayichaza nje mhlambe ungathi ihamba kanjani njengamanje istate sawo simi kuphi? Yabo mfethu hlisela uma khona nizokubalansisa fethu understand Sure. yabo. uThando fethu ithekeni yami yabo. Kahle kahle uma wengane uThando fethu yabo. Sure. Masuke nami fethu suke si-right fethu ayilikho iphutha elenzakalayo ekho into ethebhecelezi ngiyaba namaphutha njenge-out mhlawumbe fethu ngimshiye ngiye ema-outini ngibuye ngalo time sothi ngiyabuyiselele ngimvuse ngalezo y'khathi yabo ngoba phela njenge-out fethu ngeke ngamvusi nami ngishawe yabo ngibe right. Ngimvuse ngishaye fethu yabo. Yilezo-ke iy'nkinga esingaba nazo ukuthi lapha ngimvusa ngaleso sikhathi ebuye emsebenzini ethi ukhathele izona kuphela iy'nkinga mfethu. Mina ngifebe ngisho ukufeba bra wami yazi ngihlala nawo lengane samsolofu fethu yabo kuphela nje fethu ngigibela ngesigila kuphela ngigibele ngesigila kuphela. Angazi mina fethu lento ngitshela uqonda ukuthini ukuthi silungisa muphi umjolo ngiyamanelisa uThando. Mosho njalo nje yami izandla phezulu njengocabasha. Mfethu Ngiyaxolisa. Ngikubonga mina kodwa manje lo ishoyo ukepita mfethu angingaphinde ngizwe angithandisisi mfethu. Uhlala nayo kodwa nje yami. Ngihlala naye mfethu kodwa ngikepita ungaphinde ngizwe. Umahlalisane wakho. Umahlalisane mfethu yabona manje wayibeka ke yabona manje futhi abobunje kwasiqaleni hayi yami kube yiphutha nje yami ukuthi phela mina mfethu ukepita akuzona into zami so mengibona usalikhipha legama shona mfethu ukuthi ukuhlalisana akuzona into zakho ukepita mfethu ngamanje wena uyadelela mfethu udelela mina mfethu kanjani uba igama lakho uthathwapho na mfethu utalapho mfethu uthume ngani mfethu uzongichaphaza kanje mfethu uyangazi mina mfethu uyangazi mina mfethu wena uyangazi mina ngiyaqala nokukubona mfethu mfethu uMthando wakutshela mfethu ungangisukeli mina mfethu ungangilindi mina mfethu ungangilindi mina kodwa kutshela uMthando tshena nguThando ngami mfethu xa sikhulume mfethu ngihambe angisekho kwayilapha mfethu ngiqale ngisho uqaleka ke manje ngiphethe ikhanda ke straight ke manje ke ngibona ukuthi angazi ukuthi ngithini lento hey mfethu it's gonna be a long episode it's gonna be a long episode uready ukubona uThando mfethu usaqhubeka mfethu kahle mfethu lento uyithatha njengomdlalo wena yonke into engikhuluma ngayo la uvedana uqala uyihleke sho ukuthi uyibuka ngale la side uphinde uyibuka ngale side njengoba ngisho ngiyaxolisa mfethu mfethu ngiready ukubona uThando mfethu media ngicela ukumbona ngoba wena mfethu uyakwazi ukuthi yilapho ke la ufika ube wrong khona
yabo. Uyakwazi wena ukulovisa uthando esipanini. Umlovisile manje ngoba phela mina ngazi uthando sesipanini ngifuna ukubona ke manje fika la. Mina wafika la ngizobe sengiyabamba futhi uthi hayi shuthi mina isilima la. Okay. Kodwa-ke kulungile-ke. La u-wrong ukhona wena uzwelo mina kade ngicorrecta mengiba wrong kangani. Nami ngicela ukucorrecta-ke la u-wrong khona. Uthe wena uthando imedi yakho. Okusho ukuthi ifro yakho. Thekeni mfethu njengawo wonke amathekeni njengoba nibamba njengamanye ama-out mfethu yabo. Hayi ngcono. Njaya yami. Asingabe sisakhuluma kakhulu izongishaya le out. Silindeni uthando eze la. Sathumela ithimba lami lolanda uthando sikhulume naye. Bayalekwa bafethu. Uthando basenzele ibihlola mfethu. Yini lenzeka la manje? Yini le? Bengakwazi ukuhlala namphathi uthando. Umusa ukukhomba abantu bamanje wakhomba ama-bouncer amkanje manje. Cha mfethu ukuthi ngiyacikeka mfethu lento enzela ngenzeka isilima mina mfethu yabo. Ngazi ukuthi sokhuluma so2 mina mfethu mothi siyakhuluma. Futhi ngawo umjolo ngingazi ukuthi ukhuluma ngothando lo wami uthando lo. Hayibo mfethu, hayibo. Bafethu siyonilandela uthando manje simbekela uthando lo kababa abahlala ndawonye. Ya uthando kaSimindlusi mfethu uthando kaMandla futhi cacisa uthando kaMandla. Simindlusi njaya uyambulala ngesagili. Njaya Nini methola ithuba ngigamnika isigidi. Ngijafu tadize voyithekeni mfethu afuna kabi manalise mfethu yabaqhwala. Kwatheleke mfethu ane nje athi mpe. Yabo. njaya hayi hlala nje mfethu siyolanda umama manje. Hayi nimlandi ngoke ngibona. Hayi ngoke ngibona. Thando aphume esipanini Thando. Hey hayi ngoke ngibona. Hlala la ukhona ungayindawo siyolanda uthando manje. Hey bo umuntu uyalingwa mfethu. Umuntu uyalingwa bafethu. Tshelile mfethu ngathi mina Thando mfethu. Wena lo ngenza nje. Tshelile ngathi ngikulandela umuntu wakho. Mfethu ngilandela umuntu wami mfethu. Akuyena lo. Mfethu yena mfethu Thando mfethu kwenzakalani mfethu ngikhulume nami sibutubutu yini inkinga kani mama? Ngenzeni kwena? Mama sungaze singalungisa endlini mfethu uzongiletha kule ndoda mfethu uzongiletha la entshebeni mfethu uthi like ngigudla mfethu. Awu mfethu ngamela ngile ngigudla enye intshebe mfethu lo muntu usengitshela amanyala kanjani mfethu uzongitshela ukuthi sikiphetile mfethu. Hayi Ngizama ukuthi sixazulule inkinga zethu. Okay Thando khuluma uzoxazulula yini othi ngoba ngisafuna sibe phambili. Khuluma ke soxazulula ke Thando ngixazulule. Khuluma ke le ndoda yakho nikhulume mina ngilalele ngoba phela wena Thando ukhuluma lutho. Okay mhlambe let's get this one and for all. Sizwe ngayo umama. Ukushadile uba wintombi yakhe nikipitele nje. Yabona ke mfethu yabo mfethu. Ngihlonipha wena yazi ngihlonipha wena ngoba ufike nomuntu wami mfethu yabo mama namanje ngingethela igora mfethu uthi singenzeni igora Thando uthi ngenzeni igora Thando Ngizama ukuthi silungise into yethu. mfethu ngicela mina usuke la eduze kwami brazi yabo ngicela ume noma ungale ima lapha eduze kwakho ume lapha eduze kwakho Hayi kuzohlehla mina brazi. mfethu ngicela ucacise indaba yokukepita idlanga lapha Hayi useshilo wathi nihlalisene. khuluma mfethu sihlalisene mama qhubeka mama Futhi into ebangikuthi ngibhalele lo hlelo ngifuna silungise uthando lwethu ubhuti mangingamchaza nje uwumuntu onothando. Angimazi ke othandweni lakhe engathi othandweni lakhe wenza kakhulu ngoba njengoba sihlatisene akekho omunye ochuthela omunye namafoni siyathintelana lezo zinto right. Kodwa manje ubhuti uyabhema uyashuka insana. Okay. Ekushukeni kwakhe Uthe uqalekile kuyimanje. If Thando izona izinto ongayimemeza phambi kwamakhamera lezo mfethu yabo mfethu ngihlungu Awushongo wena uthi uqaleke vele abantu sebeyazi ukuthi uyabhema mfethu sebeyazi. manje kusho ukuthi ngibuye phambi kwamakhamera ekushukeni kwakhe ubhuti unepipi elikhulu. Esibaloko. Mamesha nizwana into ayimemezayo simakade Manje angazi noma insango iyakwazi yini ukuliboosta nalo libe khulu noma futhi nje nomsebenzi ekwenzayo. Thando uphilile la Thando uphilile la Thando Mandla uyahlanya wena wemandla uyahlanya wena musukulwa mfethu uyahlanya wena uyahlanya lemngane uyahlanya wena insango iyakwazi ukwenza lokho. angiyibhemi sisa ngazi kodwa ngikakubuzela bafethu insango iyalikhulisa ipipi. Uyabona izwe lezi zinto abayibuzayo mfethu izwe lezi nihlangana naphi mfethu insango yami namapipi mfethu lalela mfethu kumele ngimbhebhe mfethu ngimanelise uyazi Ungibhebha 24/7 ngiphuma emsebenzini kumele ngikwanelise Thando angithi kusasa mase kuthiwa ngikwanelise uzohamba ubaleke
Yona into Ngeke engiyifunayo ngize- leyo ufuna ukuthi ngibalekelwe ethekeni yami. Yona into Ngeke engiyifunayo ngize lohlekisa ngami mfethu. Mfethu ngihlekisa ngawe ngaliphi? Mfethu Im- im- mfethu. im- lento le yazi ukuthi sinike inkinga emsebenzini nginama-written warning enginawo asawu-2 Ngepipi Thando, ipipi ekubhalela omarithi. ngiyalala emsebenzini ngihleli ngikhathele ngenze njani Thando, mfethu ngihlezi ngikhathele angilali nasebusuku amanye amantombazane ayenza nje isex avuka iphoni yabo futhi ngiyayiseka lapho yabo futhi sekusele yodwa-ke i-written warning yabo mngana ukuthi ngiyisayine ngixoshe emsebenzini angazi ngiyaphela njengoba ukuthi ngibandlela amabhanti sungasebenzi ngizokulinda ngokaphu lapho khona Angazi ngapha sizodla mfethu angenziwa njani Ungisabisa phambi Sizokwenza kwekhamera njani endlini? mfethu. Sizodla insangu. Ungisabisa phambi izinto kwekhamera. oyibuzayo lezo shuthi wena manje uthatha ipride ukuthi wena osebenza Ngibuza endlini mina ukuthi sizodla ngisibani insangu yona into yini? ememezayo leyo into ongibukisa ngayo le ufuna ungibukisa njengoba nabantu umbona nje bhuti njengoba engaka nje nosayizi wakhe ipipi likhulu ipipi lakhe yo wefuthi yamuza Ungibhebha nomuntu one futhi way ubusa ngami endlini. nomuntu futhi Thando uyahlanya wena la uphilile la Angihlanyi. uright Angihlanyi. into ngayimemezela bazothina abantu ngizama ukulungisa Indaba inkinga yethu siyayilungisa ukuthi ngendlini. nginciphisa Indaba kuhayi siyayilungisa manginciphisa ngendlini. kwinsangu nje something Thula wena, thula wena. Angilwe mina nabantu. Yefethu ngilethela lo muntu ukuthi angikhulumele ngomkipito la ngizama ukuthi silungise inkinga ukuze nami ngingaxoshwa emsebenzini sikwazi ukubeka isinkwa etafuleni angithi mina osebenzayo ngeke sidle insangu nepipi angeke nje size sidle lezo zinto And nengane. mfethu uThando ngiyamthanda mfethu Oh, sendingani okay nje amahlebe. Oyimuphi lo meshento omhambayo? mfethu yabona manje mfethu ufuna ungigcwela kabi lo mfethu lo mfethu wathi fitsangu ngiyayitshalela ngibambe egcekeni Mina ngilwi nawe. angithi awuyibhemi thula ukuhlukane Yazi lo muntu akayi. besingayingane endini besingayingane Awumnikezi isikhathi. Wena wazi ukuthi uyashuka nje. manje ngibanjelwe wena endlini wena mfethu yabo manje njengoba ngibambile siyahamba nalo uzofika ngidunisele phela ngifike ngishutheke futhi ngiphinde ngibhebhe futhi njengoba ningibambile ngitedeleni ngihambe nomuntu wami mfethu asambe mina ngikhathele le pipi lakho ngikhathele insango le eboostayo ukuthi ube namandla kakhulu angikwazi kodwa into engiyaziyo ukuthi iyangihleba ngisho emsebenzini even emathekisini mangizogibela ngemsebenzini into yami siyasuza inquza yami esakwanablake Thando into ongayimemeza lezo ungibonisa nabantu ufuna ngithini kanti ufuna enze njani wena Ufuna ucabanga ngithini? ufuna enze njani Mawungidla ngale pipi lakho ufuna ngenze njani ngingadli mina Mawungidla ngale pipi lakho ufuna ngenze uzojabula mangabe ngidla ngaphandle Ngeke ajabule. angithi ngidlala kuwena nje ngizama yini kona lo ukuthi silungise lo nto ukuthi nciphisa kugwayi angisho ukuthi uyeke Akasho ukuthi uyeke, Nciphisa unciphisa lapha kuwona. kugwayi. Ngoba wani unepipi elikhulu liloke likuthuma kwigqe yakhe. Ufike futhi nakhona ufike uhlale. khuluma into besimudi mfethu wena hloniphisa izinto lizo nje mfethu nangu mfethu ongenza ngibe nje Thando na futhi ungijwela kabi uzongilandela amadoda Okay nje yama sehlisa umoya. akuyawehlisa umoya Lincane nipipi lakho. mfethu uyabuza uyambuka lo mbuzo ubuza ngijwela amasimba mfethu umbuzo ubuza ngiqala ipipi lami lalela. uyahlanya wena Okay, awufuna ungiphendule. Nanka amakhamera. Show them. ngithini emakhamereni Show them. Nayi yakho. afihla impahla zami zomsebenzi afihle yonke into makumele ngiye emsebenzini ekuseni kuzomela ukuthi ngipequlule ngingatholi lutho ngingayi emsebenzini ngoba naku ufuna ukungilala usuku lonke angithi phela Thando ngisuke ngiyifihla nje impahla zakhe izolo usuku unganginikanga ucathona ebusuku bonke unganginginika ngisuke ukuthi ngizodlala ngishendwa apha wena lensango yakho ulambela ukuthi nje uthole inquza kuphela cha phela kumele nganeliseke nami mfowethu ungahlezi egcwele usawoti lana hawu imani kanti wena Bafo. Thwala khulu liyangena esandleni. mfethu yabona manje usabuza I'm asking a simple question. usabuza amasimba la wabuza yabo namhlanje ngithathe day off namhlanje ngithathe day off emsebenzini ngoba ngifuna solungisa inkinga yethu ngokunayiba endlini ngepipi uyazi ngokunayiba ngepipi mase futhi ngifuna ukuphinde uyifonele le ndoda yakho sengikhona uyitshele futhi angithi phela amazi nami lo bhuti umthatha phi ke Wazi show. wazi show Uyabona nje lento ngiyisa kwishow lento ngiyisa kwishow yabona manje ukungidelela Thando ungisa amashow uhlulwe yini ukukhuluma nami endlini Thando uyahluleka ukungilalela mangithi ngizama ukukhuluma nawe njayami lento wena simple. unginike isikhathi mangabe sisobabili nje qhuma ipipi one way Lento simple njayami. Sex one way. Yazi uthando into ayicelayo la simple. Uthi mandla ngibhebhe kodwa musa phela ukungibhebhe ngazi ukuthi ubhebhe uhlani. Uthi nciphisa insangu khona ngoba manje iyona ekuboostayo ukuthi wena usuyongihlaba one way. Okunye akhala ngako ukuthi isine sound. Awunciphise khona leya sound izothi ukuncipha. Wena uyajabula nje intombi yakho noma uthi noma ayisuzi mengabuyela.
mfethu mina uthando mfethu akwenze kulutho mfethu anganelisa mfethu Futhi njengikutshela mfethu uright right naye ngingabhemile. right ngifresh kabi Nami ngiya-enjoy uyakwazi ukunginika kahle ngi-enjoy Hey, ngathi kodwa manje ngiqalekela mangabe intsangu mfowethu. njalo umebhemile angikwazi angibe ngisayi-enjoy Bese ngoyithenga manje uqalekile kuyimanje ngiqalekile ufuna ukubhebha abanike lana wena ngoba phela uzobhebha kuze kube dry mfethu akangihloniphi lo mfethu Umbhebha kuze kube dry, kube ngathi uyangidlwengula. ngiyomudla endlini ngiyomudla mesifika endlini ngizofike ngiyithenge intsangu kamashani fike ngimbhebhe futhi endlini ngiyakutshela-ke lapho ngiyakutshela mfethu sisi mhlampe mekuwukuthi uyakubhebha-ke lo mfana ngoba vele uyakubhebha isikhathi esingakanani mhlampe abaphezu kwakho nje njengoba I-round isisuzi ngiyacabanga ukuthi ingafika ku-half an hour mhlawumbe i-hour no-30 minutes efethu kanti ephi wena kanti uphephani ushaye u-2 minute nuclears wena Mina Ushaye mfethu- 2 minute nuclears wena Mina- efethu wena musuke ukhuluma izinto lapha phambi kwalo fethu lona uyazi usuke ngekho lapha emakamereni laphana wena manje uqenyuza imlenze ubhekise phezulu uyazi akuyena Wena uthatha nje, iphepha lamafake ngenze lapha njani? yazi mina ngilifakayo Angithi wena. kumele ukhulume nami phela hayi naye Ah, lo bhuti uzosisiza uzosiza uzoxazulula nje inkinga befaka yethu usawoti esilondeni imibuzo la ibuza uyayizwa wena imisebenzi yami vele leyo kufaka usawoti esilondeni Oh, into wazi mina yakho, nje yami yakho. ngena la efethu yini inkinga ngosuke Sano sami uyazi. ngicela usuke eduze kwami kuphela ume noma Asinaso ingale, nesikhathi ngikhulume somntwana, kahle naye, sinengane ngizokhuluma, sinayo, kodwa ngizohleba asisenaso nje isikhathi kuphela. sengane. Ngizomhlebela nje kuphela mfethu mina mfethu ngelusa mina ngeke ngidlale enye intshebe mfethu le jongo ndifuna ukuxoxa nami ngelusa mina ngiyasiphambana la iceleni nje mfethu yabo zike ixoxisane mfethu ufana sobona ukuthi ubani thezi hayi ngixoxisana nawe kanjani yamba ngixoxisane nawe kanjani nawe umuntu engiqabene nawe Sibangani nawe? Mina sibangani nawe? mina nawe sibangana amanyalo washo ani la washo uqale emkipitweni Mina ngifake uthando kwi-relationship yenu, nangani? ufaka abantu ngizama Ufaka ukulungisa abantu, inkinga uzama ngizama ukulungisa ukulungisa ngoba wena ufuna ukungilalela uma ngizama Mntwana yami ngiyacela uyabona-ke mnganami uyakutshela lo ukuthi unokuhamba nabangani bakhe ngimlande kubona labangani bakhe ngiyomfasabule endlini ngoba ngisaba yona lento ukuthi uzohamba nabantu bakhe aphinde yofeba futhi kodwa uyazi ukuthi Kanjani? angikujoleli angithi uyazi ukuthi angikujoleli ngihlala nawe endlini nefoni yami yakwazi ukuyithinta Efethu, ayikho into ongayazi ngami ngimbambe lo ekade eseyijolela nezinye iy'ngane ey'ncane la yazi wabuya kumina wathi azimenzi lutho lezi ngane fanele ukuthi zamkitaza wabuya waza la kanti ufuna ukufunde futhi azokhuluma namasimba phambi kwe-TV yona into eyifunayo le akuyona into engiyifunayo ngizama ukuthi silungise sikwazi ukuthi ufuna sibukele, nilungise nibe silungise, right sibe nesikhathi yenzelani sokuxoxa. nengane cabanga ingane yeni ibuka le nto ngicabangela nje ingane yami nami angisacabanga okuningi sengicabangela ingane yami mfowethu ngicela ungitshela isolution mfowethu ngizothola insangi yami mase ngiyayicabanga nami le nto yakho Thando yabo ngoba wena ukwazela ukucabanga wafonela abantu. Nginciphisa nje insangwini uzophinde uphinde kule nsangu Nginciphisa insangweni ekwazi ukuthi mina ngenze ngicabanga ekwazi ukuthi ngikwazi ukuhlala endlini nangithi uyangiboosta nawe uyasho uyangiboosta ngiwenza ukuthi ngiwenze kahle uma ngasebhemi le nsango le ngasakwazi awungenzi kahle thina sekudry nje yabo nje yami into uthando la uyasho ukuthi wena ungakabe uyabhema yezwa kodwa mekuwukuthi awubhemile niba nesex emnandi but wabhema hawu uyamdlokodla mfana kithi uyamdlokoza lokho vele futhi into efanelekile mina nomzimba womuntu wesifazane umzimba womuntu wesifazane uyashesha ukuguga awucabanga uzovandalaza ile pipa elingaka uyacabanga amuzwa futhi into ayimemeza phambi kwabantu Uqinisile bengakahloniphisa-ke futhi Thando yini Uqinisile yini ngani? oyishoyo angishoyo ngathi Thando uqinisile yini futhi yazi uyangixaka Thando Thando ngiyakuthanda kakhulu. yini ehlula ukuthi phela sikhuluma nami ngiyakuthanda nje yini ehlula ukuthi sikhulume uzowenza lezi zinto zenza phambi kwabantu yabo kube kuthiwa umnikezela isikhathi endlini ngabe thina sazi ukuthi wena ubhoostwa insangu ngaba sazi ukuthi unepipa elikhulu elenza ingane isuze hayi bo hey dale bhati yabo nazi inkinga lapha Thando awukhuzele abantu bakhe yabo Likhulu ngempela njalo. ngizoxabana nawe bakhuzi ngicoba tshela Awukwazi ukuxabana nami. yabo wena mfethu mina ngenzeni nangu umuntu olwa nawe wena mlandile yafethu ngizokubamba yabo mfethu yabo mawuthi uyaqhubeka uyalo ngizomtshela mina kuveza itotolozi yithiphe ficane ngidedele ngihambe ngivele ngihambe mina mekuwukuthi ngikhuluma nawe like ukuthi sikhona isidingo sokuthi uye rehab mhlambe ukuze uthi ukunciphisa insangwini ubuye right singakuthatha sikuse khona ngcono lengane futhi yini ngicabanga futhi uthi ngikhulume nawe njenge-out nawe uyihlazile yini ngingacabangi lengane futhi ukuthi at least-ke uma ukuthi futhi uyabona ukuthi ngibhema kakhulu mhlawumbe ngidinga usizo mfethu yazi yini ngangithathi futhi sihamba sakwabantu futhi at least sihamba soyilungisa loo nto le ukuthi kuzongibeka kanje kuyimanje cabanga i-rehab
Okay. Asithi-ke Yabo isilanda abantu ukuthi bakusize because mengabe ninobabili mfethu asithi nguwena manje iphi isolution onganginika yona-ke manje njengoba sibhekene nalesi simo lesi. Ngiyinike ba. Angithi sesizokwenza isolution la. ya Ngicela nginikeze khuleka isolution. uzoyithola-ke nansi isolution Nginikeze mfana wami isolution. nansi isolution nciphisa kugwaye umhlaba umuntu wakho kodwa umhlabe nje uwusikuni yabo ungamdeshi uyideshelani intombi Ucabange futhi ukuthi ngiyasebenza. ucabanga ukuthi uyasebenza Ngiyaleka manje emsebenzini, cabanga emsebenzini manje ngisalele uyena emuva. osebenzayo ini nengane izodlana ingane yeni mewukuthi wena uthakanga emsebenzini ummele ngesende uzodla isende leli lakhe elikhulu uzodla lona Cha mfethu angisho kanjalo kodwa phela mfethu nawe uthandwa akacaba njengamanje lento azoyenza la isiphi isidingo saleni bengahlali ngani nami ngoba awumnikezanga isikhathi sokuthi ahlale nawe endlini umnikezile angizwe ngawe umnikezile ngimnikanga manje pho yini lokuyihlanyisa mengabe sefika nawe la noma ufuna ukusivezela itotolozi la nanka amakhamera yabo maningi kanjani uzoliveza litotolozi lakho amakhamera la mina beyithi sokhuluma kahle futhi ngiyacama mama usuzongilethela amabhounce angibambe wena mfethu asizwe ngawo ufunani sikusize thina mhlambe wehlisa insangu usizo lifunayo ilisho sokulekelela thina mfethu angithi uthando ukubizela ukuthi wena uzolungisa lento sure isolution mina enganginika yona mfethu ukuthi ngidedela mina nomuntu wami mfethu yazi ngizoyilungisa le hayi hey asibe khona kwi-process khona sobuya so-update abantu ukuthi kwenzakalani kwi-relationship yabo manje lento yenza ukuthi senzele abantu manje sokungathi senzele abantu nisifakile Uyazi ukuthi ufuna ukuthi masiphuma la masijikelele ekhonini masifika nje endlini ayikho. yazi wena ngikuthemba ungathi udlalejo uzombambisa lejo uthando umbhebhe njengoba ufuna ngingavele ngimbhebhe la live kubuka abantu kade ufuna insangu ngiyombhebha mesiphuma la insangu ngizomisa ngifuna ukumkhombisa ukuthi awukho umehluko mangibhemile noma ngingabhemi mfethu uyawazi nje na yabona Thando Okay. Uma ngabe ungabhemanga ungayishukanga nje insango ungaqalanga washuka insango weza kumina. Mina ngiya-enjoya ngiyayijabulela isethi esisuke siyenza sinawo. mfethu sidedelelike sihambeni esendlini angibhemile okay manje sibona ukuthi okay nja yami ngicela ukuphazamisa ngicela nje futhi usenze ngendlela uthobela umthetho umuzi umama uthini then wenze into akayishoyo simple yileyo nto engicela kuwena angilwi nawe uzokwazi ukwenza lokho ngizokwazi umlalele mfethu like mengabe nikhuluma nilalelane kungabe ukuthi njalo wena okhulumayo awumuzi uthini phela mina indoda nanokuthi enye into wrong mfethu ukuthi angayi emsebenzini ngenxa yokuthi wena ufuna ukumhlaba ekulist mfethu imhlabeni mhlambe from 6 to 9 ebusuku alala avuka emsebenzini yabo kuyazwakala mhlambe before ngivala ishow mfethu one last question ngizowuhlebe yezwa bafethu cishana amakhamera lapho Gents. lezinto zeni bafithene Yeah. ngise kakhulu ngezwe mfethu hey mfethu okugcina lo mbuzo sure one last question lakho leswa insango noma wazalwa nalo yamba yaphetha ngeke yabona akuboni muntu ke nja yami akuboni muntu right lo question Thando akuboni muntu nja yami siwavalile amakhamera manje angikhuliswa ngaphinde ngiyazi ngidaliwe mfethu yazi athi angibamba ngislepele ngisimupheni ngimuthi ngidaliwe mfethu wena mfethu musulu ukuhamba Kodwa-ke insango ikunika amandla phezu kwalelo pipi lakho elikhulu iyona ekunika amandla phela insango mfethu angithi ube le nto iyona mfethu okusho ukuthi ngifit nasembhedeni ingakho ngiba fit kakhulu mfethu mase kufanele ngenze lento efanele ngiyenze nciphisa-ke phela ekushukeni kwakho ukuze kusizokwazi ukulungisa inkinga yethu. ngizozama ukunciphisa Thando yazi kodwa ngicela ungihloniphe mangabe ngicela isicelo mfethu ukuthi mangabe ubuye emsebenzini akuwena mfethu ozocontrol ukuthi uyalala namhlanje kusasa uzolala mekuvuka wena mangabe ungavukanga sihlala asisebenzisane nje mfethu yabo Sure, ilo nto mfethu. Ngeke akubambiswane. akwazi wena vele ufuna zonke insuku Uyabona? angithi Uyayibona? angithi wena vele ufuna zonke insuku ngithi ngingena nje emnyango ukugeza kwami wena usula. umuphi umuntu ongamuhle umuntu wakhe zonke insuku Nciphisa-ke mfethu angithi wena umuhla 7 days kulamula ama-period yeah drayisa-ke muhla noma u-4 days manje noma u-3 days Thando, Ngiyakucela nje ngizosenda yami. isicelo sakho, yazi? Ngoba ngiyakuthanda yazi ngizosenda isifiso sakho ngoba ngiyakuthanda kodwa mfethu leyo yenze namhlanje futhi uzungibonisa nabantu kanje mfethu angithandi mfethu yazi ngekaphindi Sithando sami bengenzela ukuthi silungise iphutha. awungaphindi ngekaphindi Ngicela singadlala. Zona mfethu kodwa ungangijodi awu sengenze mina bengilungisa inkinga yakho nje mfethu kanjani ishow singayivalanga hlala phansi-ke sivala ishow ya mfethu siqala mnandi ishow sathandaza manje sowufuna ukuhamba ungathandazanga uready ukuthandaza amakhanda awabheke phasi-ke hawu mfethu
uNkulunkulu kaMatifana sawukele onepipi elikhulu linciphe Yo, Jesus. umthandazo awuphazanyiswa Uhlakala manje lokho. hayibo lo mpembe uthanda hayibo hayibo lo mjida hayibo Hayibo bafethu. Yalo Matifana wakho ngizomkhipha amazinyo. hayibo bafethu Ngizomlinda lapha ngokhamba. Hayibo. Uqedile mfethu ngami. bafethu Kahleka lo mfethu Makeba. Cela wehlise umoya. Sengicela ukuthandaza ngicela ukuhamba phela. ngiqedephi ngoba ungiphazamisile umthandazo Wenzela ukuthi khona uzo-accepta. U-accept ukuthi unepipi elikhulu angithi. Ngicela qede sabe sibuthi ukuthi qede thandaza mfethu. bafethu ningakhohlwa ukusubscribe like niphinde nishare i-channel yenu ebizwa ngokuthi umjolo show yazi ngikhula khona into engangihlezi ngiyizwa ukuthi each and every time ubona isilenda sentombazane definitely ngeke nginitshele yonke into but namhlanje ngithola ukuthi isihlalo sebhayisekile impela kodwa namhlanje ngithola ukuthi ngisho umfana yabo uma ukuthi kunomfana oyisilenda omude okushelayo sisi wami umqomo hayi ke mawaphindwa bhema insango senkingeni umjolo show @gmail.com ukuthi ufuna ukuyibona ula ku episode elandelayo and also uma ukuthi ufuna uDJ uMC brand promoter dlala Matifana @gmail.com siphazamisekile ke ekuthandazeni siyayivala episode namhlanje siyabonga